Asibingelele sabingelela wonke umuntu okhona la osibukayo njengamanje siyambingelela uyabingelela uDr Sibhikile uyishintshane ezomoya ingqungqulo eshaya amaphiko kuthiwa umavula avaliwe emzini yamadoda. Sanibona nonke siyanibingelela noma ngabe ukuphi la ukhona siyakubingelela sanibona nonke. Cha ke namhlanje ke sesikhona sesiphinde sabuya futhi sesibuyile kule channel ka Dr Sibhikile besaloko siphazanyiswa ke izinto eziningi njoba ke wonke umuntu okhona la eSouth Africa azi ukuthi ke bekusene indaba zokuvota. Cha sesivotile ke nami ngivotile nje njengoba nibona mhlawumbe isithupha siyabonakala ukuthi nami ngibuya khona nje kuyovota. Uvotile na uDr Sibhikile avotela yona iqembu naye alithandayo. Wonke umuntu ke unelungelo lokuvota. Cha ke namhlanje ngoba sikhona la ngihlezi ngisho kubantu ukuthi cha nami ngithintwa ngabantu bese ngiyabuya ke ngoba abantu sebengithintile bacela abantu. Ngithi angibonge kakhulu ke kubo bonke abantu laba esithe sabathinta ababone ivideo lesuka kuyona abahamba la ekhaya ka Dr Sibhikile bawutholile bonke umyalezo ukuthi cha abazami ukungixhuma singakashayi 25 zika June. Ingempela ke cha kuyenzeka ngempela kuyenzeka futhi kuhamba kahle nje ngoba abaningi sebabuya khona sebefikile la ekhaya bafike bayithola ke izinto zabo sakwenza kumele sikwenze. Abanye bakhona bebebhoselwa okuthile bakwenzile njengoba ngishilo kodwa ke ithuba lisekhona kakavalwa namanje. Lo osuke sele ngeyiphutha impela ngiyasho namanje ukuthi cha ngazama indlela yokuthi asondele uze ngasale ngaphandle angaphuthelwa ukuphila ngoba la sikhuluma ngokuphila kwabantu. Namhlanje futhi ngikhona la kwemhlaba uyalingana la engisebenzela khona. Ngithi ke engizoqala ngakho nje ngothi nqampu nje jwap ngisheshe ngoba ke hayi ke nelanga nalo selisho njalo lishonile manje nangantambama. Abantu ke bafikile lapha ePharmacy ka Dr Sibhikile bafike basho ukuthi yini abayidingayo yini futhi le abafisa ukuthi ngikhulume ngayo ngoba ke vele ke la ekhaya noma ke kule channel asikhulume ke ngeinganekwane, asikhulume ngezinto ezingaziwa. Sikhuluma ngezinto uyothi noma ufika wena la ekhaya noma ufika kuphi noma ePharmacy ka Dr Sibhikile ufike lezo zinto uyithole zikhona. Hayi ke ngothi nqampu kancane. Lana ke abantu bakhala kakhulu ngenxakeko ngoba ongawo ukuthi abanye nje bakhona bebeqala ukungithinta bethi cha bayafisa ukuza kimina kodwa ke inkinga izinto zabo ivalekile njengamanje bashoda ngezimali. Ngase ngithi ke mina kubo cha ngingakhathazeki kakhulu. Nginalo isu lokuthi mangabe ukuthi amandla ukufinyelela kumina awunawo kumele wenze njani. Kunomuthi ke lapha olapha ePharmacy ka Dr Sibhikile obizwa ngokuthiwa ivulandlela. Ngizothi nqampu nje ngalo kafushane uze ngathatha isikhathi eside kakhulu. Kunomuthi okuthiwa ivulandlela onjengana lo ongafike uthole lapha ePharmacy ka Dr Sibhikile. Khona nomncane wakhona nawo kunje ivulandlela ke umuthi lo ovula izinto zakho uma kuthiwa zivalekile ikakhulukazi ezimeni zenhlanhla noma ezimeni zemali ngoba phela into ebalulekile manje la ezweni sakhile abantu badinga imali ukuze bakhona ukwenza feza izidingo zabo. Mongathatha ivulandlela ke liyakwazi ukuthi likuvulele ukhuluma nalo utshele ukuthi wena yini le yakho evalekile. Kungenzeka kuvaleke ibhizinisi lakho mhlambe umsebenzi awutholi mhlambe kungenzeka imali zakho zivalekile kunemali omele iphume kodwa manje asikhona ukuphuma zivalelekile.
okanye nje nebhizinisi lakho limile yonke into ethinta indaba zemali okanye kunabantu abakukolota imali zakho abakhona ukubuyisela utshela ivulandlela bese siba nani futhi okunye mhlambe nje mathatha ama product engizokhuluma ngawo namhlanje kube kuphela ngoba angifuni ukuqeda zonke izinto ezisefamasi ka Dr Speaking bese siba nani okunye bese siba nananzi lento ke lena isikhohlela sebhubesi lesi isikhohlela sebhubesi umuthi lona kahle osetshenziswa ngabantu abaneyikhundla noma abantu abangama leaders nabasuke bephethe mhlambe emsebenzini basebenzisa isikhohlela sebhubesi ukuze izwi lakho olukhulumayo eliphuma emlonyeni wakho lingaweli phansi futhi uhlonipheke nje uthandeke ngana mawunale nto isikhohlela sebhubesi iyatholakala ngenawo lapha efamasi ka Dr Speaking nala esigodleni sika Dr Speaking bese siba nani futhi okunye bese siba nanansi imbiza okuthiwa ke uNomathemba mawufika lapha efamasi ka Dr Speaking ufika ukuthi ufuna uNomathemba yona uyethola ngegobhoze engathi liphephula hayi lena ke ikusiza mangabe kunomuntu okugulelayo noma wona ubuthakathaka unezinto ongaziqonde kahle emzimbeni mhlambe kungenzeka kunomuntu ogulayo uthulele phansi uthi akakhona ukuvuka akaqonde ukuthi kwenzakalani uzifo zonke ke lo owelapha zonke izifo esuke zikhona kuwe noma ngabe isifo sini mawusuphethe uNomathemba nje njengoba kuthiwa uNomathemba impela uyakuvusa uNomathemba ukhona ukusizakala noma ngabe unezinhlungu emzimbeni ezikhona ezingalawuleki kuthiwa ukhona nje ukuthola ubuthongo uyokusiza uNomathemba ngidluleke lapho ifamasi ka Dr Speaking ke bayazi abantu ukuthi ikuphi la ikhona khona njengoba ngihlezi ngisho emavidweni iseDurban eThekwini lapha ya iaddress yakhona isinje shop 18B Ajmer Arcade Durban Central shop 18B Ajmer Arcade Durban Central la kune pharmacy khona ka Dr Speaking la uyofika uthole khona ama product amaningi kune pharmacy engayenza lapha ngenzela abantu bacela abantu ukuthi kukude la kamhla uyalingana kodwa kukhona ukuthi umuntu uxakekile kuyaphuthuma uyafisa ukufinyelela kumina akakhona ukufinyelela manje kodwa kunento ezispecial okumele ukuthi ayilungise inkinga kuyona afuna ukuphuma kuyona before afike la ekhaya iyokwazi ke ukuthi ke aphuthuma lapha yafika athole lezo zinto ngihlezi ngisho ke kubantu ukuthi ke mawufika lapha ya kule pharmacy ukuthi wena ufuna izinto ezijulile ezingekho khona uyabhuka ubhalise ushiya ama number akho ocingo khona lapha ya office mhlangiza ke bese uyathola ukuthi ke uDr Speaking uza nini sibese siyabonana khona lapha ya ngiyabhukhelwa kodwa ke la ekhaya kamhla kuyalingana angibhukhelwa umuntu uyafika noma ngabe kunini nje mangabe umuntu efuna ukuhlola ke khona uyabhuka ke kodwa mangabe efuna ukuhlola la kamhla kuyalingana kubhukwa noma ngabe kunene uyafika siyakhona ukuhlolela umuntu noma ekude kodwa sikwazi ukumhlolela ngethuba zantambama mangabe sesiqedile ukusebenza sesishayisile emsebenzini ukusiza abantu sebenqamukile abantu sebelele emakhaya ngalezo sikhathi ke siyakhona ke lapho ukuthi sibahlolela abantu labo suke besohleli lokuthi bafisa ukuhlolelwa bekude bangakafiki esigodleni la kamhla kuyalingana ama directions ezala kamhla kuyalingana kuyaziwa nje ukuthi vele uma udlula eJozini kamhla kuyalingana udlula eJozini weli bridge kune stop okuthiwa isemathayini la wehla khona uma uhamba ngetaxi ngabe usuka eGoli usuka kuphuka usuka eThekwini wehle emathayini then ke sekuyophuma imoto zala ekhaya zenze njani zikuhlangabeze estopini zikuthathe zikulethe la ekhaya mawune moto yakho uyakhona futhi ukushaya lapha kunavigator yakho noma ungavele nje ushaye iPhambuzi Clinic noma ushaye eJozini noma ushaye iPambanana lezi indawo lezi kodwa ke ngoba vele ama number ami ngizonibizela wona ngizokwazi futhi ukuthi umuntu mayifuna idirection akhona ukungixhuma ezinambeni ngifisa ukusho ukuthi ke okubaleke kakhulu ke njengoba nje kunjena manje sibuya ekuvoteni bonke abantu laba abaphakanyisiwe laba abasele ngephutha ekuthenini bakhona ukuxhumana nami
bazama indlela impela ukuthi ngiyagcizelela namanje ukuthi cha i25 azikakashayi. Abazami impela ukungixhuma ngokusheshsha bekhona ukungithola. Sikhona ukuthi silungise la kumele silungise khona ukuze abantu bakwazi ukuthi bephile besizakala izinto zabo zikwazi ukuhamba ngendlela okuyiyona yona. Yilokho nje okubaluleke kakhulu. Akuningi kakhulu namhlanje vele ngicabanga ukuthi obekusemqoka kakhulu ikho lokho ukuthi ngisho ukuthi cha abantu impela ngiyabakhumbuza nalabo sebekhohliwe ukuthi hayi impela mangibheka i25 sesondela. Abazama abantu ukuthi bezame ukunyakaza sikhona ukuthi silungise kakhulukazi laba abaphakanyisiwe baphakamiselwa indaba zengcebo yokuphakamisa inhlanhla zabo nalabo abalungisela izinto nje ezinkulu nabanye bathathe nezigubhu nani neziphakamiso eziningi ezihlukahlukene izinto ezinjalo nje. Hayi laba bathenga nje ama product labo cha okwabo kuhlelekile kuqondile. Yilokho nje engithanga ukusho. Angibonge nje kakhulu. Siyocela futhi abantu njengoba sihlezi sibakhumbuza abantu ngaso sonke isikhathi ukuthi cha umuntu ongaka-subscribe kule channel ka Dr Sibhekile anga-subscribe othandayo nje ukuba ingxenye yale channel nofisa ukuhlezi ezwa izindaba ezithinta impilo nofisa ukuthola ulwazi oluthile mayelana nezindaba zesintu noma namakhambi esintu anga-subscribe kule channel. Mangabe umuntu enemibuzo afisa ukuyibuza khona ukuyibuza la kimi. Inamba zami ke zokucingo zithi eyokuqala nje 071 106 9603 071 106 9603. Esibili ithi 072 65 888 91 072 65 888 91. Izona ke inamba lezo zika Dr Sibhekile atholakala kuzo. Angibonge kakhulu. Ngicela ngibambe nje evidweni elandelayo. Bye bye, ngiyabonga.